ukuthi ungubani. So ke namhlanje sitheke asihlale nendlovukazi yomsakazo uLady D. Ke sizoza ukuthi ungubani uDK, uzalwa kuphi, uzalwa umabani kanye nobani, ufunde phi uDK. Ngabe ubekade efisa ukuba umsakazi impilo yakhe yonke noma yinto nje aqondana nayo? Cabanga ukuthi njengomsakazi Lady D uzokwazi ukuyiphendula yonke le mibuzo ngokulandelana kwayo. Asiqale kuzalweni kwakho. Okay, uLady wazalwa uMadludla, intokazi yaseMishini ngamaphumulo, emthola ke kubaba uChiliza, isuwengu nje, othi musibuca uthi ibhulumane. Kusabhusumanyana kanti lutho insizwa yasemthwalume kaMgayi lapha sesikoleni uGobume la empela baba ephuma khona, kodwa ngokusebenza ke basuka ke basebeya eClermont. Okay. Ubaba kule nhlobo ehamba ke impela njengoba ngisho ukuthi ishoshovu nje yabo kwezobunsizwa. Kanti ke uma wayisukela nje ekhaya le impela njengoba ngisho nje emaphumulo wafika ke wayofunda emanzi imtoto wayisiqenqe kusekhona ukuthiwa imfundazwe ungazi lutho ke kuthe kuhle isukele emafamu. Angazi ke insizwa yathandana kodwa yamlandela khona le impela emagcikeni esikole kwazi kwaba uyagoba uphondo. Kodwa ngoba emisela ukufunda wafunda waba uthisha wamshada futhi uthi wayebona yazi ukuthi khona ukuthi ubonthi lo angalivusa ekhaya lasekhaya. Kanti ikhathi esiphila kuzona izikhathi zayingavumi ukuthi uhlale nje izikole azikho lento esekuthiwa amathuba emisebenzi ayekho kade yaqala. Kwasho ukuthi izikole akasitholi isikole. Wahamba kuma ufundisa kude ngasala ngikhuliswa ugogo Mantuli. Okay. Ugogo kuthiwa wayesithanda le ndlela nodadewethu wayesigxisha wayengixisha uphalisha ugogo kuthiwa uyayibona into kuthiwa ukhashoko usudla impuphu yodwa. Mina ngiyayazi khashoko noma ngisemncane. Ngani ugogo oba manje akanayo imali abhontshisa anayo imali yenyama wazi nje mase ngilambile akugcwalisa isisu ngephalishi leli. Eyayizwa ke lonto kodwa so uhambe nini ugogo ngoba ngiyeza ukuthi okuningi wakuxoxelwa ngaye? Ugogo kukhona ugogo zala uma Mchunu. Yeah. Uyena ngimfiqile sakhula ngizokutshela ngaye. Kodwa lo zala ubaba ngimpela njengoba ngithi khumbula kahle angimkhumbuli ngisho ngoba makuchazwa ngokushona kwakhe seSeclermont. Kusho ukuthi intokazi yaka uMphemba akagulanga kodwa nje kuthiwa nje wakhumbula ukuthi ayikhona naku sekonakala. Wathatha ucansi nazi lezi ingane phezulu kodwa udadewethu wayilele phezulu embedeni wafika wayithulela. Shuthi kwakhona okwathi angikwazi ukuthula eduze kwengane ngithathe ngiyehle embedeni ngishiye khona bese ngihambela. Uyabona ukuthi angibonanga yena lo wayesikhulisa yebe bese kuthi ke uMamchunu intokazi yaseshowe eyayimhlophe ishe ngeinwele ifika lapha yabo umuthi ngathi uyoshona ezantsi. Phela nje yemathuba nezikhathi siphuma kuzona nako konke kwakwenzeka. Ugogo uthi umbona uca ukuthi ungamnika ipeni kanti akwazi ushukula ubaba. Angisakhuluma ukubhala ke. Kodwa ubuhlakana babukuyena babudlula ukwenza. Uyena kugogo angehla ngenyuka nayeke. Mefuna umuntu ozomthengela isinefu sakhe idosha leyazi ukuthi uzoqhamuka nami. Yayize lonto gogo ngingahlala kakhulu naye uzaluma. Sasa uhlala kaKay lapha kaNgcoya kadade baba la iseshadele khona. Ngani obumama nje usehlukene nomyeni sesihamba sihlala. Ngiyakwazi ukuthi ukuthini ukuhlukanisa kwabazali. Ngimuzwa umuntu esaqala ukukhuluma ukuthi awunansi lempilo esayiphila. Yaba nemthelele emihle yaba nemthelele eminye engemihle ezimpilweni zethu nodadewethu. Yenza umama waba nesandla esiqinile sokwesaba ukuthi mabe ngasokonakala kuzothi uhlulekile. Kodwa futhi anemthelele emihle yokuthi sibone bonke lecukuthwane ezihamba noma bekhuluma isingisi esiningi satheleleka sahalela nathi uthi ngathi singaba yibona. Wow. So uma kwathi mangabe sebehlukene nobaba naqhubeka nahlala noma? Uyabona mangakutshela imisebenzi ekhulunywa umuntu makuthiwa umuntu uyaphuza. Makuthiwa umuntu unabangani abangavusani. Makuthiwa umuntu noma bethiwa kuhlushe kwangakubo kodwa angathanda uqeda isikole. Ngikwazi konke lokho mangibuka isithombe sika baba wethu wayesithanda. Kodwa kuusho ukuthi nje manje kuntekentenga ngasendaweni yokuziphatha. Kuko konke lokho engikubalayo. Efisa ukungena nomholo ekhaya kodwa bazomela omama baseyidela endaweni lezi zokucima ukoma bamphuca uyofika ngaphethela ukuthi kosinda lo Thofolax awufake ngapha iphaketheni okadadewethu owami ngala masiqhamuka nje sigijime seke masuthi etafuleni sebemphuce konke enenhliziyo enhle kodwa izinto zomhlaba kwacaca ukuthi ukuze le ingane uma ukwazi ukuyikhulisa. Okay.
Yeah, umuntu nomuntu unohambo lwakhe. Ngicabanga ukuthi Lady D njengoba ukukhuluma nje njengamanje miningi imindeni mhlawumbe eminyothola ukuthi sabhekene naso leso simo and bayakhuleka ukuthi kwangathi ngelinye ilanga angashintsha umzali wami, kwangathi ngelinye ilanga akashintsha umyeni wami, akashintsha unkosikazi wami, ngoba akusho ukuthi abantu besilisa kuphela baba naleyo weakness leyo, kodwa naba besifazane bayaba nabo kwesinye isikhathi and siyabakhulekisa futhi nabo. Asihambe ke DK siyokuthola ke manje ngenkathi usungena ke ekoleni zamabanga athe 2 imibuzo eminingi esolimini lwabalalela abaningi ithi ngabe vele ukuba umsakazi kwakuyinto oyifisayo. So ngifuna ukubheka ngalesikhathi ke usungena emabangeni aphakeme ukuthi ubheke phi nempilo. Hey, angiqale mawuthi aphakeme mhlawumbe ngiqale secondary. Okay. Ngesizathu sokuthi uma wayewuthisha imisebenzi kuthiwa bayaphiphitha ingekho imisebenzi straight. Yeah. Wayefika ngene kulesikole kusho ukuthi uphela 3 months abuye kade yodeda sewuphelile umsebenzi sithuthe sekolandelayo awubambe lomunye okhulelwe noma ohambile ogulayo sifike siqalo makhelana abasha ukufike khona umfana wendawo kuthiwa nje onijaha noze nofika esikoleni sishintshe izikole thina saqala ukufunda sikhumbuzo kwasi saye ebuyani kwa sasuke ebuyani ka sayesekelani kwa N sasuke esekelani ka N saye kwazini angithi sihamba noma uhambe thutha kuphela isikole kuphela umsebenzi kuphela yonke into mongakhuluma sisuke leka M siye kwazini ngenyawo into yokuhamba azama amangaka ekuseni nantambama ukuze kwazi ukuthi siphile incane imali eholayo sibabili esikhulisa lapho ubaba usele yedwa waphela indla sekhaya manje niyafika nzombheka ubaba nimshiyele ukudla igrosa nishiye mhlawumbe nejacket entsha niyafika khona jacket yomuntu engamazi nje eguge akhona ukuthi odrop ukudla khongisho ulele phezulu kombhede niqale phansi sibuye futhi sifice isimo esifana naleso so ukuthi sasingakhalela ngakubaba umazi imnetha ngale so ngamanye amazwi anibanga nendawo ekukhuleni kwenu la owathi khona ayingenanti ikhaya ngihleli la manje at least iminyaka emihlanu sasifike sihlale ngithiwa nje la kadani nali cottage la sesikoleni bampote bampimpa ukuthi uhlala nezingane ufuna izingane cottage nixoshwe kuzama umunye athi woza ngalana sizongena ngathi sibathathu uhlale la awu nakhona mase simpintshiwe sesihamba futhi sawuqeda umlazi. Wow. Okay. Ngena ke manje enyuvesi. Ungena ufunda kuyiphi enyuvesi? Imapha amaphupho nawe? Iliphi iphupho liphethe ngesandla? Angazi noma isimo engangiphila kusona enisasenza ukuthi izingane zonke moyibuthi ufuna ukuba yini babekutshela manje. Mina wakuya ngokuthi ngikuphi ngaleso sikhathi. Ngelinye ilanga uzofica ngifuna ukuba yi-librarian ngoba kade ngihleli khona ngabona i-librarian ifa ibuko zamehlo kune-econ. Kuthi nje usuyigqoka nje ibuko zamehlo. Angisazi ngizikhalela. Hayibo ngelinye ilanga sengifuna ukuba yi-social worker. Ngoba ngibonile ukusebenza kwabo ngendlela ethile ngesimo esithile ngoba abangane ngiba nabo kwabangana abaxubile omakhelwana abangigadayo umama oyithanda ukucula sinodadewethu sihlale basigadi uhamba nohlala bani asithathwe sesilele imayise ebuya kocula okwakumsiza naye uzaxhumana nabantu kumazwi kaZulu ayike ngivuka masivuka nje mhlawumbe ngiyabona ukuthi awu engathi hayi sengifuna ukuba uthisha nanguthisha omuhlo isibonele esihle so ke kusho ukuthi ngafunda ohlangi iqale lapho hlanga ukuthi iyapi iya euniversity iuniversity akuyonto engagxila kuyona ngoba imali ayibangabikho ngaze ngaqeda yize ngangena euniversity wasengishadile so anginali iphupho elifana nezinye izingane lokuthi mangiqeda la umatric ngiye university kwafanele mangiqeda lapho ngiyosebenza ngoba sekuyaphuthuma mase kuphuthuma kusho ohlangeke kodwa ngafika la ngabona izingane eziqhamuke endweni ezahlukene kwasho ukuthi ngisiqengqe kwezemfundo nami sasinabo ophumzile eMlambo yabonile onhloboda ngithi ngiyabheka ukuthi labantu ngoba kukahle nje kodwa kusho ukuthi izingane ayikhethi ngalowo ndlela zifuna umuntu ngokuthi unjani kusho ukuthi kwangivula amehlo kodwa kwasho ukuthi ayikho imali ngahamba ngaze ngaqala ukufunda ongoye ngoba sengisebenza sengunesi usukwazi ukuthi uzifundise wena okuhlo kwenzeka nje ngaqhuquzela umyeni wami waqala phansi olanda isitifiketi samatikuletje noba kuba benamabhizinisi ebhizinamabhizinisi sisaya lapho kuba khona asikafiki kuba khona sikamaza nikahlangane asikamaza yebo wow mlelo kazi FM sihleli naye uLady D silaleleke uhambo lwakhe namhlanje ngiyacabanga ukuthi nobani obekade emlindele useyasho ukuthi awu ngamazi kabusha ke manje ngasazi kabusha isiphithiphithi ngamazi kabusha uSister Benji
ngamazi kabusha uNtsuku kaSifani maningi lamagama umbiza noma ngaliphi office ukumbiza ngalo ngalelo langa kodwa ke wonke angawakha ke Kodwa batshabela isimathanda kanjani ukuthi sibe sikhuluma ezinye indaba simashilazi bayalazi uthando lwakho and enye into engithanda bale bokhozi ba understand ukuthi lapha mengakhulumanga ngathi uxayekile uncelisa amawele ma hostela ba understand amashilazi amajukuju amahostela ebo sekunale team ke le ye tea time bathi asiphume silala sikhona namhlanje ima usakhuluma ngothando ngikhumbula indlela babesithanda ngayo olavane khumbula ulinda bemthatha bemqhula angisho abantu abanthanda nonke abantu ke uZanele umbokazi uMazethi hayibo ayi phezulu esicongweni kanti khona oyedwa nje oyihluphekela wamkhumula icathu wahambe asafaka icathu seyisho uthando liba yihlobodoba kanti nje uzothola ukuthi wayifuna icathu uzale ndasibili ethi nje souvenir mhlawumbe zisamsam zifrenyiwe ekhanda wena thizeni sihamba ngenyawo wow no uthando labantu ngempela liyathobisa uma ngabe ke usulibona wow so DK ngiyazi ukuthi sigxumile sana lapha yana sesiyongena kwakhoza kodwa sikahlangani naye so uhlangana nini nalensizwa yakakhoza ikunqoba kanjani ngoba mangikubheka nje athi uyilento hayi kadulisa ukuthi yakihambi impela insizwe lokhu iza nje yazi nami mhlambe ngiyafana noSibongi uSibongi uhluleli kwakhahle ibongo ngisazomhlanganisela ngimhlanga bese ngithuza imdola asihlanganisele bezami nami nomhlangane M1 nje sihlanganisa yabona lapho kusiya ngengo theme seshaya ngasho athi okay asithole kube ne workshop encanyana ngiyazi ukuthi ngistimele sasale form istimela sempatient sangishiya okay so sibuye songilanda songifice la sangishiya khona ngasho ayisona yabona istimela sempatient kwathi twatha sesihambile sona engangibuze koze kubuye sona eplatform nase patient ibobunje yabona Sibongi wena ke umuntu ngizomtshela zakhe okay uthini nihlangana nini nobabukhozi ubabukhoza kwenze kanjena uma kumazi kaZulu intokazi yayisithanda kangaka umazi kaZulu wayecula uthola ukuthi ucula nje uVic nje bemncane kangaka kodwa wayekhona kumazi kaZulu kwangikazi kwenzeka kanjani ukuthi wathi masefika so amazi kaZulu kwakuyiqembu lomculo langaleso sikhathi nelemkhenenezo angazi kwenzeka kanjani ukuthi khona lapho besoba khona noShobane kaMangede thina sisakhula angazi noma ilabangani bakho uma beyabasakazi osiswini nobani ngoba kuhamba ndawonye bonke ababesebelaza usizo lwama ovela uma ukhule ekusona lesi space yebo uma unento nje angithelele ngazo ukuthanda ingubo uba no uyivikela kusho ukuthi bamtshela okay ukuthi nangu umama ohluphekayo usizo lwakho lwaziwe wonke umuntu ngezwe sekuthiwa makuvalwa izikole sinodadewethu sizohamba siyobamba amatoho esitolo kaIsi kaShobane kaMangede makuvalwa izikole kanti ubabukhoza kwisitolo esiwu next door ihlobo zakhe hola ngiqhubeke yahlangana idabuli ngiphela lapha DK asiboneke lesi simomondi esihlophe qwa simdukeleke sihambe siyofunda uhlange ke simdukeleke kodwa useyibikile hayibo ungayishoni bakhoza wangishela isingisi ngamuka kuxakweni kanti angazi weca mhlamba ngisazi lesizwe ngoba beyicloud hey bhidilisha kodwa ke impilo yaqhubeka lapho so wayitshela ukuthi isizulu sivuka angazi yazi namanje akangitsheli kukenzeka hayi wathi ukushaya isingisi impela ethi uyathatha washo ukuthi nami angizwile ngile hlobo esinje uditaxi yoqhamuka nini uma uzongishaya kodwa ke kukhona into ekuthi umuntu ubambo lakho yes nahamba nobabukhoza ni decide nini ukuthi ke hayi ke seliyahlangana ke manje ucu sesingalibopha nelika sofa silahlana lento kuhamba sihlala yonke indawo wagcina ethole ngomunye umngani wakhe owaye umngani kadadewethu ukuthi sebahlala kaM lapho wasifuna wasithola kuwa holiday waloke esivakashela ke ngoba lo mngani udadewethu naye wayengena kithi ejwayelekile ake kusho so na usengena ngaye wangena ngenxeba kwazi ukuthi hayibo uma engekho umathi uphi lengane manje namhlanje angithi yabona kodwa kungekho lutho mase ngibuyele esikoleni kohlangeke uyazi kwakusabhala imbeliever nakhe awangijikela umuntu wabuyela kokudala hayi nami ke ngathi hayi yagcina ithambini inhliziyo sekuyisono phela manje okay ufunani futhi olunye wangibheka DK asikafike emshadweni
wemlaleli lapha ekhaya ninjani niyaphila bodala ngibalela lo mbuzo nisaphila ekhaya Unyaka konje. thina sashada 1980 November 29. Oh wow, so that's your anniversary, November 29. Yes. Kusho ukuthi ke hayi kwaba naloko kwazwana ngihambe ngesikoleni ngibe ngiyofunda ohlange esaba uma ukuthi kuzothiwa khona ofikile ezongivakashela aphathisa bezayo ngithi yabona oba nganje sowusho bani esikoleni. So manje kunaloko ukuthi nje kunamehlwana ngibhekile yabona nje ukuthi umama engasezwe ukuthi khona osengivakashela hawu kusho ukuthi ke kwahamba ngiyakhumbula ngokuhlupheka sasisebenza ka sales house noma ka BG makuvalwa inkole nodadewethu sengiyekile kashoba noba sesikhulile phela manje sekufanele ukuthi imali ukuzihlangane kuphuma imali esicathulo upolish idrink masubuyele esikoleni usimbambisa umawe yabona so kusho ukuthi usuyakwazi ukuthi ugibele istimela nangu sekulinde eplatform bese kulo iqhubeka kanjalo ngikhumbula kahle ukuthi ke waba isikhathi eside phela iminyaka yazaba yisithupha kukuhle nje kudelile sengikhulile nami manje ukuze sishade usho ukuthi ubambo nje oba wathumela impela abakhongi ekhaya indlela lapho xeka ngayo uma ethi hanayo nje ingane yokushada waduma ke wakaya waba yinsini yazi uba ihlaya endaweni ukuthi uxoshiwe kodwa uma umuntu ewubambo lakho uphinda abuye sashada ke kodwa kwaba umshado omuhle uma wemthanda nje indodana yabona kwakunaleyo nto uma kusuka kudala ukuthi le indodana yami yayibona kodwa kwashutha ayibu iqiniso lithi anihlobo lobuhlu mabona kubena nabanye abantu bayabona sengishobo ukuyiphatha nani sithathe ke DK uyosibeka emsebenzini wakho wobuhlengikazi ufika kanjani kube nomhlengikazi yili phakethe njalo konke kwami mina kwakuncike kakhulu ephaketheni ngaphandle kokhozi ngaphandle kokhozi kodwa konke kwami kwakunceke kakhulu ekutheni indlala ibhokile so kusho ukuthi bese ngifunda ke ngiphaseke uma lapha ngithi naye uyaqhubeka uyafunda wayesefundisa koMbumbulu uma ushone sefundise eUnisa nayo inhlobo yomakhuzu intokazi namasalvation so kusho ukuthi kwacaca ukuthi kulambekile sahamba ngofundisa ngiqeda nje umatric ngathola ukuthi ngiyoba unesi engakatholi ukuthi ngiyapi ngayithola ibasari yangagcwalisa ukudla nempahla ngayeke ukuthi ngiyoyenza library kwasuka udlamo ngoye kwayinqabo 76 ngathi break ngawufundisa eMlazi mase ngisemlazi kanti kuzobuye kuvuselela into ukuthi hayibo uma ungaholi angeke sikwazi ukwenza soma singaholi silekelela uma ayiphumi lento esifuna ukuba yizona so kwafanele ngipheke into engiyiphupho nje ngayicabanga ngayikhansela ngase ngiyongena ka nursing ngafika nganenhlanhla ngathola ukuthi ngibizwe King Edward ngafika la ngifika khona ngangifike ngijabule ngisebenze yonke into ngezo wonke okusemandleni ngoba imuva ngiyalazi la njalo ngaqala ke nga nursing kusho ngisebenza ngihlala khona phakathi kodwa ngihole ekhaya ngilekelele ekhaya uyabona mase ngifika nursing ngiba kusho ukuthi uNkulunkulu wayethi kumina olwakho uhamba luzuhlelo wena olwakho uhamba ngizolutswinya la ngilitswinya khona ukuze kuvuleke le ndlela okufanele ivuleke yebo isiqenqo yakwazi ukuyicabanga lo dadedela mina ke makuza ngaso hambeni lwakho uyayibona leyo nto nakuze ukushada yini dedela mina ngangakashadi ke lapho ngisesabamba siyeka nodadewethu ukufunda kusho ukuthi uJehova wathi ngizokisa la usaba khona igazi ulisaba kangaka nje kodwa uzoyenza konke okwenziwa ngoba kufanele ugcine okhozini mase ngibonga ngoba yonke indawo ngiyihambila kukho engihlele ngathi nje afezeka amaphupha konke ukuthi uyasibona isimo sinjani awubhekane nesimo ngivane ngibhukule ngithi hayi sekungangami ke manje so ngahamba ngawo khona ngafike ngasifunda khona ngaphola umanko samsebenza esehlala phinda hlala kusaqhubeka njalo fika thola indlu kuthiwa ayi le ngeke nansi ngathi uyogcina kweyakho siphume futhi kusho ukuthi ngase ngenza nemidwifery ke futhi ngafika ngaqeda ngawo nurse khona lokuvelela ngonxa yokuhlakanipha khona lokuthi njalo ungabi sesixukwini njalo futhi nokuthanda abantu kucabange lapha kubhize King Edward babeze bangithethisa batoda lengane yayi wena ngihleli nomuntu ebenchini ngiyambuza ukuthi manje njengoba izicathulo bekukhumulile nje igazi ibhlwe lomile igazi asenabhande ase ukuthweli washing ekhanda okusho ukuthi wenza lo msebenzi wenza ngothando kuwena kusiwona umsebenzi kuthiwa hey wena usonhlalahle wena hayi bengoba benenhliziyo ezimbi babona ukuthi iQ yinde mina ngifuna ukubuza ukuthi unayo imali ogoduka yeyizwa lonto so kusho ukuthi ngafika hayi ngakwakuhle ngisebenza nabantu ayi futhi abantu Nkosi yami ofika usebenze nabo bayakwazi ukufukamela umuntu abe yilento ayifunayo benginenhlanhla yabo ukuthi yonke indawo la ngihamba khona kunabantu nje abayimisela ukungifukamela bangisuse kulento engifuna ukuya kuyona bayongibeka kuyona ukuthi ngisheshe ngifike
mina ngifunda okuthile DK la uhambeni lakho ukuthi kwesinye isikhathi imuva lethu ngempela ngoba usuke usazwe nesimo suka kusona so isona esikwenza ukuthi ube yilo muntu lo oyena lokho ukukhathalela abantu ngoba uyakwazi nawe bekukhathalela ngiyacabanga uyazi ukuthi uqinisile ngoba ngiyazi ukuthi uma la ekhona njalo kufanele athole umuntu next door uzothi afika sicela ukushiya khona njalo yonke indawo lo sifika khona afika acela ukushiya uzakwazi ukuqhuququza masiphuma esikoleni sifikela kamakhelwane thina sasingafiki nje siphuma esikoleni sifice ekhaya elifudumele sasifike sikhumula uniform sigijima sohlala kamakhelwane siyobuya ngoba sesilanda yena so manje kusho ukuthi ngiyakwazi mina ukuphila nabantu abahlukahlukene esinodadewethu nokulekelela abantu ngoba nawe ulekelele kakhulu ekukhuleni kwakho lento yokwazi umuntu ukuthi namhlanje ngilele ka Aunt Caroline o social worker uma sesihlala indawo ngilele kwatheni Mia umngani wami ema behamba ilibozi ngela sibuye sisosindlo abusenze yonke into ngelinye ilanga sengihleli la kagogo phezulu sami sodayisa utamatisi so nje impilo mina noma ngayibhekisa ngapi ngiyazi ngokwesandla wow uyazi usuphendula ke umbuzo wami ngicabanga ukuthi ukomunye wabasakazi uma ngawena futhi wedwa ngizothi ngomunye wabo okwazi ukuthi akuxhumeke kunoma imuphi umuntu regardless of age gender color ntontoni but ukwazi ukuthi ufike ufithe umuntu angakuthatha akubeke kodado uzofika ukukhuluma ilanguage yabo akususe kodado akubeke kubasebenzi basezindlini uzofika ukukhulume nabo ukhuluma ulimi labo akususe lapho athi uye kubantu behip hop ake ngikulahle ngikise le uzofika ungene badideke abantu mhlambe yiyo lento enza ukuthi unyaka nonyaka ngisebenza nginenselelo kufanele ngiyenze eyifikelayo ukuthi isimo sinje njengamanje angithiwa kona uthola umuntu osebenza naye oza kwenu nabaphathi abanjengawe uvana ungena uthi khaxa uthi hayi ziyakhala ikhale nje one way uphela unyaka hawo qala olandelayo kube nezinye izinselelo qala umuntu unyaka kodwa uNkulunkulu wathi mina uzongena okhozini la kufana nomndeni awubanga nomndeni kahle ufika nini Lady D la okhozini ngifike ngo94 so nje qala inkululeko izwe liyakhululeka wena uzokhululeka imanje uzothola inkululeko sengengisho ukuthi impela kusho ukuthi nje kuba ngashe mhlawumbe angiqalanga ngonesing ngabe ngangena nabo Wilson Binkosi mhlawumbe ngangena nabo Bob yabo leyo gang ngasala ngisaye ngala so ufika kanjani okhozini ulethwa yini uapplyile uheadhuntiwe kwenzekeni isikhathi esiningi kuba yiloko okugcina ukushoyo ngisuka lana sengiba ngaba umbelethisi bakona nje kumnye umama desanda kusho khona ingane engitshela ukuthi mina kithi uthi uma waba nenhlanhla sobabili wabelethisa wena ekhingedwala ngithi sekumnandi kanjani ubona ingane isho njalo uma uthi waqondana nawe kokuqala kwesibili wengevefisi kanti uzobelethisa wena hayibona ihlalaphi yabo lonto kusho ukuthi kwase ngiya family planning ngoba manje sengise King George babona lamava angi-applyile ngihambile ngofundela community health ngoba ngibona ukuthi inginika lento yokuhlala nabantu kwangena ucingo njalo lathi woze family planning hamba family planning commercial city kwathiwa hayi uthanda abantu abasha woze youth center uyoyirana wena ngathi ngisathi ngirana youth center wentwethu kwathiwa hayi hamba uye head office yoba Sister Mildred ngathi ngisese uSister Mildred kwathiwa hamba uyokhozini yokhuluma nabantu family planning ngathi ngisathi ngifamily planning kwathiwa hayi bokhozini kuthiwa nasi isikhala uhambe uyongenela interview ngathi mina kanjalo uyambona uNkulunkulu kanjalo ke nje uyambona uNkulunkulu ehlelela umuntu impilo yakhe namanje usangifaka uyangikhipha namanje ukuthi ngithi mina ngihlakaniphile nginani izwi ngiyalithola kube mnandi ngidle ngisuthe kodwa mase kufanele ngidala ama plan ngithi uqhela ngithi thatha indawo ayithathe ngempela nabantu abangiphethe ngiyababuka nje abanye abaphathi bami abazibona ukuthi ukuba la bekhona enye iplan yabo lo mama abazi futhi ngeke ngibone senze umphathi ukuthi yokubheka iqhaqozi uNkulunkulu umbeke la futhi ngenxa yabo ukuthi wena ngiyakubona nenhliziyo enhle kodwa kukhona nabantu kunothembeka lapha yana okufanele uyomsiza kuno lady lapho kufanele abaphathi nje abaningi bazi qhubeka bona kodwa bayiphathi yohlelo oluthile uNkulunkulu afuna ukuthi balifeze kuyiqiniso lokho ngephikisho
Ngibingelele mama ucele, ngibingelele mamkhoza mawethu esimhluphayo asikholekithe mengeno khosini kujabula ujule. Ngiyafisa ukwazi ukuthi uyithatha lapho mamkhoza lenhliziyo engakanayo nothando asinikeza lona sabalaleli. Ayibo wazwa nothando mamkhoza avu nothando. Hayi abantu bebhala into engekho, hayi kabi asho mamkhoza, hayi fanele ubhale kanjena namhlanje ngoba hayi kabi akusiwudeda silinga. Wemamkhoza sikuthanda kakhulu Ndlovukazi yethu zamafuze khuzwayo le Mzumbe. Sisithembeka #Indumiso sisi, ngihlezi nawe nje ngikulalele. Sengilinde ukuzwa yena uMamkhoza, umama wamajukujuku, umama uLady D. Ngicela ukuphathisana ngombuzo, ungibuzele kuyena ukuthi esafunda isikole emabangeni aphansi wayengabaleki yini lapho sekuthiwa kuyiwe enkonzweni, ngoba phela ezinye izikole kwakube nenkonzo ngolwesine kwakuthiwa LCM. Njengoba thina sisebancane sasibaleka uma ngolesine nje sisathi incwadi zethu siyibeke emawindini ukuthi make kwashaya u12 nje ijubane sibona nje ngathi uthisha sibangale sicefe mayisitshela ngeBhayibheli vele sibaleke. Yena wayengabaleki yini mangabe sekuyisikhathi senkonzo, wayenze njani yena? Ukhule kanjani mabangena phansi? Khona ukusakaza lokho into ayithanda isemncane. Ngibingelele Mazondo. Ngicela ukubuza mina ukuthi umama Lady D nje mangabe ehlalele kwakhe mhlambe kwenzeke nje eziphambanele nobaba ekhaya, yini yena akaziduduze ngayo ukuthi hayi cha mangenze njena inkobe ngimhloniphile kakhulu, ngoba ubukeke umama nje ofundisayo futhi okwaziyo ukuthi ekhala lakhe ngathi kuba nokuthula njalo ke, ngoba usathana kaphuthi ukufika ukuthi yena wenza kanjani ukuthi isimo sifishe sidlule kube sijwayelekile kube isihle. Angibonga uMapholo Bendlelanto eGreat Town. Over to you madam. Ngiyabonga. Ungaqala noma ingamuphi omthandayo. Ngiyabonga kakhulu baliBukhosi FM, ngiyabonga ngene eqala nje uqinisile impela lapha kujabula ujule kufana nekhaya. Yazi mase ekhaya ufica umuntu ethi hey le ndisho uyibekelani lapho, susa ibhodo lihlala lapho, nathi sisho susa udeda ungeni lapho. Hayi hamba hayi kabi isekhaya nje. Ina indlela esenza ngayo nje isekhaya. Bese kuba yilobuza ngeSCM. Mina ngingathini angikwazanga futhi uba nenkonzo nje yodwa. Kusho lelo hlobo lomuntu engiyiyona. Ngiyazi ukuthi ekhaya kwakuyi UCC, ngiyazi ukuthi ngashadiswa umfundisi uDludla eUCC, uma ngiyazi ukuthi wathi kade sehlukene nobaba wabuyela kube Luthela, kodwa kuzange kungichume ukusonta endaweni eyodwa. Ngahamba ngashadela eAfrika, ekakhoze Afrika umana khona impela eugqobhoza insimbi. Wase ngithi bakhoze sengila ukhosini. Nginase esikoleni angazi lento yokuba umsakazi uqedisizwe babeTimeback SCM thina siyiswe ku school jazz sasohlange ngoba kuze umafukuzela. Kodwa futhi ngiyathi ekhaya ngikhuliswe kanjani, isimo sekhaya singivumelanga ukuthi ngifunde iclass lokuqiniswa, ngizolifunda apha sehla senyuka. Ngenza sure ukuthi ohlange ngifunda iclass lokuqiniswa kumfundisi uShando lapha ya emission. Uyeze ezosifundisela ohlange saqiniswa kawuba ngangijabulisa ukuthi ngiyakwazi ukuzifihla isidlo la ngihamba khona. Kodwa nje ukuthi mabeya ku Christian movement mina ngiku jazz. Kodwa futhi ngiyakukhumbula ngelinye ilanga ukuthi mina bakithi angidlenga amavesi. Ke impela kusho ukuthi ngisho indlela engibuka ngayo inkonzo mina ngibuka ngale ndlela engibuka ngayo zonke izinto. Khuluma nami ngikuzwe bese ngisho lokho kushilo ngikutolike, kodwa ungalindeli ukuthi ngifuna uzokushintsha incwadi ethile cha. Futhi angifuni mase ngivulela incwadi ethile bese engathi ngafike ngiyifunde ngendlela yami mase singiphilisa yonke into ngibuyisela ku practical. Angazi noma uyangizwa. Ngafika okhosini ngathi kubakhoza hayi sengifuna ukosonta wathi unotshu umayi saphila mlinde zaza shona ngenhlanhla ngathi vele akuvumi akulunga. Usho ukuthi ngizofunda ngoba kuya ngokuthi ngalo la ngitshela ukuthini. Ngazi ngabatshela abalaleli kakhulukazi ke laba babethi hayibo phela awuzostakisa phela nathi lana eAfrika sikubona usugqoka isigqoko sengwe. Ngazi bavuma abalaleli mzwana ngithi ngenzeleni umdada wejazz ozoba neweseli ube neAfrika. Ngangiyimisela ukugqoka impela, ngangiyimisela kuba bawuthunga ngangizogqoka. Now kunomlalelo obuza ukuthi mangabe ningekho ngizobeka kanjani bazomangala abalesi endaweni eright sifana nabo bonke abantu kakhulukazi ngoba kusho ukuthi nje ukhanda lami ludonseka kakhulu abantu abanekhanda eliqinile bakhoze nekhanda elitshe bese banothando luyinofonofo ukuphethe konke abese angazi ukuhlanganise konke. Kodwa nami umuntu njengami ongathula okhuluma waya kulula ukugaxela nozazi ukuthi ufunani ngasiphi isikhathi nokuthi
Ngithi masihle nje ukhuluma hey yabo khuluma nje into. Wireless. Kulula ukugaxela. Kodwa kulula into yenza ukuthi singakwazi ukuthi sihlale isikhathi eside mhlawumbe khona lokho. Izolungiswa yimina kuqala sonke isikhathi. Ngoba uzowenza ngezenzo uzobona ngento eyiphawu ngiphathele lokhu namhlanje kusho ukuthi kusuka ekseni ilento yasekseni. Yabona. Bese kodwa ngihlule ukucubuza amagabane. Bese ngihlule ukuthula makuthula endlini ngibani comfortable makuthula kakhulu. Ngaphinde uNkulunkulu wanginingi abafana ezithulayo intombazane yayizo mhlawumbe izoke yayizoke isihlanganisa abafana bayithulela hamba ongena wakhe ikamera ozuyisolvela inkinga yakho. Wow. Okay. uMashamas lapha yakombozi uthi mina ngibonga lento yobuntu nenhliziyo enhle uthi ke uvele uzelwe nayo uMamkhoza uyaphila nabantu and siyambonga ngalokho ukubuza koni uthi yena sawubona amazondo ngicela ukuthi ukungibuzele ukuthi wenza kanjani ukuthi angajiki ahleze nguye ngemuva kombhobho ubani lona ayebukela kuye uma ngabe kwakuyisifiso sakhe ukuthi asakaze so wenza kanjani ukuthi ufike uhlale into eyodwa uyazi ukuthi kusho ukuthi ngiyinto eyodwa ngoba mungibona ukuthi nasikwazi ukuzwa mawudiniwe asikwazi futhi ukuzwa mangabe ujabule kakhulu kanti bakhona abaye baklema ungazi dade bathi nimenzeni namhlanje bangenzeni ngani wavutha nje hayibo bakhona abantu abathanda ukusho njalo ngibabona hey bashaya eceleni ngoba ngizoba ilento angikwazi mangizovutha ngizovuthela abalaleli benzeni so ungathi nimenzeni nangimuzwe vutha ngihlale ngibabuka nje ngithi hey yini sise stage kufana nokuthi nje kodwa makufanele uthi angiyodlala ka eTV noma SABC 1 noma for ngibona uthi angiyodlala into ethi ngeke ngikwazi ngoba ngikwazi ukufake yikho ngawazi ukubonakala ngidlala makuthiwa khala ngahluleka kuma drama sokhozini ukhona ubuzile ukuthi uyakwazi ngona ukukhala akuthiwa ukhala uyaganga na ukhala angive ngikhalisa ukubuka ngibuka nje TV ngibona SABC 1 lapha nabo nento ezingikhale kwesinye isikhathi kodwa hayi lokho yabo ngiyakwazi ukukhala kakhulu kodwa uma ngibheka nje ngigqugquzela abantu basokhozini usisiwini nje omunye wabo owayengigqugquzela kakhulu abantu esisebenza nabo mina kangigqugquzela umuntu omdala kuphela noyingane uyangigqugquzela umsakazi nje ngisho omncane uyangigqugquzela akubi ongaphambili kwami so nje ukuthi ngibuka kubani ngenze njani bese ngihluleka I can never noma ungathi mina ungene la ulingisela uThembeka sifuna ukumhlekisa ngeke ngikwazi. Wow. DK siyohleza sikhononda sikhala ngesikhathi asiyoze saba enough and ngiyathanda ukuthi kunencwadi ebhaliwe ngaye kunencwadi ebhaliwe noNtethelelo T Nxumalo ethi ke Dudukhoza wabantu iyasithi ke isiZulu novel kunenye futhi ebhalwe nguVVO ngicela ungiphe isihloko sayo Mabizo Sabele yazi uMabizo Sabele kanjani sikhukhukazi simatshwele yazi indaba ziningi ikhukhu ile yamatshwele ami yonke indawo kanti futhi muthi nguMabizo Sabele Thembeka yabo nje ngolesithathu ngoba ngiyishowstopper kwi-fashion wow showstopper so yonke indawo baleti ngizobe ngigqoke stage ngani ngoba uma ngibiza umuntu ngiyasabela into engiyifunde kuwena DK ekwazini kwami konke kusukela ngo2011 ngicabanga ukuthi ngangayisho lento kuwena one thing ongifundise yona ukuthi noma ungaba mkhulu kanjani kodwa usoze wabamkhulu okunale brand ekwenze wayilo muntu oyena ngikusho ngani lokho uLady Dim la iLokhozi FM akanawo umcimbi that is too small for her to attend akanaye umuntu omncane kakhulu ukuthi angam attenda abenaye uLady D uattenda izinto abanye abazibukela phansi but yena uzumfice lapho Lady D bakuthiwa nanku umhlangano uzumfice ehleli lapho and uzozitshena ukuthi ngendlela busy ngayo ngeke akwazi ukwenza isikhathi kodwa ngifundisile ukuthi you can never be bigger than the brand that made you siyabonga khona ngiyabonga baleli ngiyanthanda kakhulu Themba ngiyabonga ngiyakubonga nje ukusifundisa lokho ngiyazi ukuthi awufundisanga mina sifundisile sibaningi Thembeka ungathi baleli ngibone ngikhala ngithi imfihlo enhloba ngizange nje ngibona ngisho lincane ngembezi but thank you DK siyabonga kakhulu ngiyabonga qhubeke futhi ufundise nabanye abezango ngoba baseza nazi intokazi ziyawina kuyiwena emahlangu isifundo lesabazolindla ukusifunda kuwena ngibathanda siyabonga Thembeka ngithanda balaleli Ngibongele kubalaleli bakho. Ngibonga beHaiti abafika abalaleli abadala abancane. Ngibonga amashilazi sehla senyuka Jabu Nkosi yamjikelele egameni lokuthi ngibonga amajukujuku. Hayibo ma hostela sosinyama lapha yana ko mayimayi. Ngibonga omama bemkhuleko. Ngibonga abasakazi bokhozi.
Hayi ngiyabonga. Siyakuthanda Lady D Yabonga wabani. wesibonge. Umntani wegama limfanele. Ngiyazi ukuthi uyakuthanda kakhulu noma Ncoko. Hayi yabonga. Akakhohle ukukutshela ukuthi Lady D Futhi ngimthandela ukuthi uyazi ukuthi ngisho ngimdala kunaye. Makufanele athethe. cha mina ngisho. Ngimsaba umuntu osaba ungithethise Wena, engimsaba. you are the queen that you think you are. Ah, thank you.